ukuthi kuyenzeka umtholo umntwana onegcinodo engasuleleki yena ngegciwane. Marvelous ngiyaphasisa lapho. 100%. Absolutely. Marvelous. Yeah, le nto le iqiniso lela akulona iphosiso into eyiqiniso leyo. Kodwa nje ya i-protection ngisebenzisa kakhulu ngoba khona ama-DSTI izinto ezithelelekalayo. Hayi ukuthi yena mhlambe amaphilisi uyawadla mhlawumbe awusiki isifo ngeke ube naso. Nakhona ukwadla futhi khona izifo ezinye ezikwazi ukuthi kuthelelelana. Kodwa nje i-protection ibalekile. Absolutely. 100% asinqaba. Yabo. Nathi nalokhu kulento lamaphilisi ngoba nami nje khona igele ngitholile kwamanje naye ngathi iza ngezinye izinanazi mantombazana nani yabe nihlupha. Mama ugqoka usasebenza yathanda uma ungasagqoki yabaleka. Manje wavela wacela empunzini. Ya kodwa ngaba banenkinga ngathi asahambe so check hayi. Aba ngisaba uMarvelous nakhona futhi qhafa. Zalindayo nasemotweni. Ngathi utheni usolana kumina wo sokutholakala. Cha, alright lo bastard.